Bona nje first time ngiqala mfethu ukuthi yabo silale ndawonye. Uyakhumbula I think awume manje manje uthulela nomama into efana naleyo bafu, into efana naleyo. leyo kanjani angikuzwa mfethu ngizwa Ngizothini mfethu? angikuzwa kwayo Mfethu ngathola mfethu lapha uyabona le mali ehlezi sidla. ini Yeah mfethu hlezi ngithola kuma wakho mfethu yabo. Kodwa yena akakutsheli yena. yabona into ngitshela yona igrele ngitshela yona Lalela into isho mfethu ehlisa umoya mnganami. ima ngihlisa umoya lento ngitshela yona wena uthi uthi nishima wena ngiyathatha mina ngiyethi umfowethu kanti usuzoma wenza kanjani lolotho Uyena mfethu umfowethu uyena umfowethu akushintshe uvuma kanjani wena pho uzongitshela kanjani lotho wena mfethu ubra wami ngithi uthi wami ngiyathembela wena kanti uyoke ekhaya ufethu ufethu wenza kanjani lotho into mfethu ngizothi kwaphama ngimoya. Kwaphuma umoya kanjani uqhuba lento yakho ukuthi ubhebhe wena izoze ngikuthophakele leyo nto uthena nje bani wami udumba ngifuna ukubanyisa bonke-ke kini wena mawakho ngihlabe wena sisi wakho sikosilingane mfana wami ezwa ngibele ekhanda no ngiyakutshela manje awukwazi ukubusela no mina ngikutshela kuzoyenzeka wena ngifuna bonke kini even ugogo wakho ngengisaxoxa uhlaba ngisho ugogo wakho straight ngoba phela ngizoxolisa lana mnganami. ngikuthembile futhi ngilethe wenza kanjani le ntoma wenza kanjani wenza kanjani futhi le ntoma Sinibingelele sinamukele kwi Real TV1 ungabe unenkinga walingeka noma walingwa khuluma nathi sikhulume nalo muntu lo onenkinga naye noma sikhulume nalo muntu lo owakulinga namhlanje ngihle nobhuti la bhuti wami uyaphila okay ngisabamba bhuti wami uyaphila Mfethu ngimnandi mfethu uhamba kanjani wena? hayi no urasakhulu athi uhappy nje Lo sengikho happy mfethu. no uthi usually abantu abajala kuba la basuke bethukile yabo Khona kukhona ukuthuka mfethu yabo but umuntu ohlezi ejabule yabo. Okay. Angisumuntu ojabayo isikhathi eside. Ngithi abantu nje manje basibona isihloko sevideo and nami ngiaware ukuthi kwenzakalani because i-email ngitholile ngayifunda saphendulana sahlangana kwaze kwafika usuku namhlanje mhlawumbe nje sichaze nomuntu osekhaya unga-understand osathithwe isihloko why ula before uthi why ula ubhuti ubani owakephi nami siyaphuthuma Ngamezwe yangiphuthuma mfethu. Ulokhuzana mfethu lo mzamo mfethu lona wakamhlongo uNjomani. onjobala mgaba Yeah. wabhebhela umuntu etsheni Mina lo mfethu. hayi ngozwa kahle Kuthiwa ustick sweet mfethu singapheli sweet. awuswani madoda Mina ke lo sekushiya ibongo zami ke lapho ustick sweet singapheli sweet. yes why ula ekhaya namhlanje Mfethu nginenkinga. Enkulu. Ngirecorda e-studio wrong. okay what's nasi studio Yeah. maya ngazi umusho le studio lesi no ukhona studio khuluma ngaso Ngizothi ngibeke nje ibe baba nje lento mfethu. Ngidla umama kamngani wami. okay futhi ulale nomuntu wesifazane omama kamngani wakho Ya umama kamngani wami impela. fika kanjani into efana naleyo Imfethu yaqala kancane lento mfethu ngangithi nami yabo izophela yaqala ngizothini kokunywe mina nomngane wami sahlangana evarsity yabo lento ukuthi mfethu anazana ukuthi yabona ngabandawonye ngaba ngisendaweni eyodwa. yes So kushuthi manje yabo lento lokuthi amajita yazi yena amajita futhi asheshe ujwayelana. yeah Bo sihithe khona lapho siwabangani mfethu mesigroova ndawonye mesidla futhi sidla ndawonye sasihlala eresi eyodwa evarsity.
mehla rese order sasidecide ukuthi yabo sizodla ndawonye yabo save imali Oh yeah. because mesikhuluma futhi sikhuluma ndawonye sidlala ibhola futhi sidlala ndawonye yabo yonke into senza ndawonye so manje iya lento lena one new year yabo last year last of last year lo new year loyo shithi manje ngihambe ngiyovakashela umngane wami tsheli uLeti nami ukuthi hey ma ngizohamba ngiyovakashela umngane wami Ya unyaka ohlukanisela kasibani bani. ya ngizohamba ngohlungisela kumngane wami wathi lethi uLeti hayi khulileka ku right sumdala vese manje so lento lena mfethu iqala ngokuthi mfethu yabo mfethu uyambona bese lo umuntu lo mfethu uyambona bese lo umuntu lo yabona nami ngibe nayo lento ukuthi hayi mama mdala mfethu muhle yena yabo ungahle futhi ngibe nayo lento ukuthi mfethu hayi mdala uma mfethu umngane wami futhi yabona nje shuthi ngonyuye yabo jajuliwe uphuziwe mfethu yabona into njalo sithi uqale lapho lo nto leyo athi my jive mfethu ajavele ngakimi gcweleke egcekeni mfethu gcwele egcekeni waye mfethu abantu kukhona utshwala kumnandi siyaphosa yabo shuthi manje mfethu lento lena ayiqale kancane ngingamnakile mina shuthi nawe ayengihalela cause ngathi ngifika ake ngiqalela ngathi ngifika mfethu ngalokhu zana mfethu ngafuna ukushaya isplash uthe ngifuna ukushaya isplash yabo ngumuntu mina ongazwani ngenokuqwa ngenhla ngabuya ukushaya isplash ngihamba ngesikhindi yabo phitha ngesikhindi lana mfethu yabona mfethu umuntu one six pack mina phela ngithi mama omdala mfethu yabo akamdala kakhulu yena but umama omdala mfethu yabo ukhulile and uma wami uthothi ngimthatha njengoma wami so futhi lento iqale ngokuthi mfethu alokho ejave eduze kwami yabo ngithwekhela mfethu yabona mfethu lento yabona mfethu umile mfethu Na uphuzile naye. Uphuzile phela nami ngiphuzile mfethu ngiyakhalculate namanje ukuthi ngiyazama ukuthi yabo ngihlehla bese ngiye ukuthi hayi umngane wami lo umngane kodwa yambona mfethu ukuthi umuntu lo sefuna ukusondela lapho mfethu mengikhuluma ngalolu dama bese ngivevezela yabona Ne. bese ngivevezela kube ngazuthi mfethu kube singaqhubeki lutho lapho yabo siqhubeke yabo lokhu ngiqhubeka ngivashela umngane wami yabo ithi one night ithi one day lento lena mfethu ngiyovashela yena umngane uSiphe so bengivashela uSiphe mfethu ngingamfici because khona ukuthi mfethu umuntu ungamtsheli Ngomfonini yawo. angithi hayi vese ukhona umuntu ohlala akusumuntu othanda ukuhamba vele umuntu ohlezi ekhaya mengifika mfethu khona iolide kuphela yajima lo muntu ojimayo mfethu Lo muntu kahle aseyintweni. Usentweni mfethu yabona nje ukuthi iolide lesentweni mfethu so kushuthi mfethu ethi mayijima yabo ngimfice jima vese jolukile ushaya izinto zabo lezi mama ngiyazi lezi zinto lezi okhadi bani Okay ngiyabona. ngingqongqoze ngingene ngibuze ukuthi ukhona nolokhuzana vese uSiphe ethi I know Siphe akekho kodwa ungamlinda hamba uhlala ekamereni yakho umlinde usezobuya vese imvisi yazi ngiyaqhaqhazela kube ngazuthi mfethu yabo ngimiyeke mfethu ajime ethi angithi Siphawu uyajima angithi uyajima mfethu ngithi mina ngiyajima ethi ngicela uzongitshela phela ukuthi mase ngiqedile ukujima ngistretcha kanjani because ngihlezi ngistretcha ngimtshele mina ngathi hayi no stretcha kanje bese ngiphuma ngihambe ngekamereni aphinda abuye futhi ezekimi ethi awufuna into yokudla ngithi hayi no ngiyacela angenzele into yokudla yabo ngishaya ibite ngisekitchen ngishaya ibite aphuma ahamba bathroom okay seqedile ukujima ayephuma ahambe mfethu
abesana afike ngethawula mfethu ekitchen mayifike ngethawula mfethu ithanda fresh kanjani bafo ay uthe mayifike ngethawula mfethu ekitchen because ngihlezi ekitchen mina ngishaya ibhasi phela mfethu yabona uthe futhi angizenzele yeah angikhululeke mfethu kusekhaya engishaya le bhasi mase ngishaya le bhasi le afike esimefike sa right ngisimnayo no sa right ngithi mina ethi nayo okay ahamba ekamerweni sema ihamba ekamerweni mfethu evesane kuvuka ngimbuke bese hamba bese ekamerweni bese kuvuka izinto mfethu engafanele ivuke vuko ojomaneke manje bebe bamngenyama manje sekushoda itshe nje ay ngiqhubeka ngishaya ibhasi angimemeze esekamerweni ethi hayibo awuze lana uzongisiza ufuna ngimsize ngani ufuna ngimsize enyusa ingubo yabo weqoqa ingubo ufuna ngimsize enyusa ingubo mfethu ngimsize ngithi mengena mfethu hayi usaqola mfethu uveze ibheke bheke yakho yabo lezi ngubo lezi eveza amabheke ngazi umshado izinto kanjani mfethu ngithi ngibe ngiyinyusa le ngubo le bese ngesihle isandla bese ngesihle isandla ngisihle esinqeni mfethu mfethu yazi lento le ngiyahleka kodwa manje ayihlekisi ngesihle isandla ngisisesinqeni engisisesinqeni mfethu nginyusa ingubo ngibona ukuthi hayi no ngazuthi akathuki hayi ngisithi isandla ngiyaweza phela manje bese ngobhoko mfethu wafonyoze mfethu lesinga lesi mfethu sithambile yabo singathi umuntu ojimayo mfethu avesana mfethu a relax ngixaye ukuthi hayi why umuntu relax ngimphendule theme ngimphendula ngambamba ngelamzi awasanwathamba ingqondweni yami yayithi nje ingqondo wadla bhebhe ethi nje wadla bhebhe usukhohliwe ukuthi sengikhohliwe bese umngane wami mfethu yabo sengikhohliwe ngosibhembe yabo mfethu lento lena mfethu ivesane iqaleke manje ke yabo siqabulane yabo akasho lutho njalo ngokuthi angiyeke naye akuthatheni yabona uyangithathina mfethu yabona nje nama emotions asephezulu bengise ngiqabulala entanyeni nayo umoya uthi ngimpushele embedeni theme ngimpushele embedeni ngiyezwa ngathi hayibo uyathamba phela lo muntu lo ngiyehlisa ingubo ngikhumule ingubo ngathi hayibo kwenzala la ubhebhe ngabe uzodla yini ngabe uyawina ubhebhe ngabe ngizorekhoda mfethu kulesi studio lesi mfethu ngiqhubeke mfethu ngikhumule ngishaya isikhindi ke bese nami ke yabo ngishayene neskipper kwazi kwakushisa ngimkhumule ngitheme ngimkhumula ngiyeza ukuthi hayi no lo muntu lo sengizorekhoda kulesi studio lesi ngizokhipha ihit futhi ayiqala mfethu sishaya lamza mfethu theme ngifaka nje mfethu ayekho condom mfethu yazi ayekho condom and angicabanga ngeke indaba ye condom ngidlala live mfethu sengikhohle ngisho nokuthi umuntu omdala ngenzeka mfethu abe nezinto zakhe yabo siqhubeke mfethu shaya mfethu yabona ngicempuke mfethu ngapha ke hayi angimtsempuke mfethu ngivumile uma segqeqemuke phezulu ngazi ukuthi hayi no sengithule kahle ishaya nje ingoma nje ithunyuka ama-minutes akhona ushaya track 9 phela loyo ona minutes amaningi showcase mfethu yabo
Eyikuthi mfethu yabo mayinyuka ilokhuzana umoya hayi ngimshaya yabo siqedeke angibuze after ukuthi hayibo what just happened Hawu. ngithi mina angazi kodwa ngithandile lento nje wathi wabesana wathi nje kade ngagcina ukudliwa kanje ajabula ke manje ubhebheka ukuthi ngishayile-ke le ngoma le futhi ngishayile yabona lezi tudo lezi mfethu kade zagcina ukurekhoda kodwa manje futhi ziyawakhipha ama-hit Quality right. ya ipika nje yabona nje si-right yabo khona si-right yabona nje mfethu Manje ke lento le isiqhubeka isikhathi singanani? Noma nagcina ngalalanga noma ngicane uqhubekile impela. Sagcinanga lapho mfethu agcinanga lapho into iyona into engizelelana mfethu leyo yabo agcinanga lapho because manje isihambe isikhathi eside it's been mina nomngane wami we've been friends for 5 years. Okay. Yeah, we've been friends for 5 years. This has been happening for My question is njengobula uzoyivala lento ufuna lo mama lo umtshela ukuthi hey sengikhathele mina noma ufuna ukutshela umngane wakho uSiphe ukuthi cha usuzoba wakhe. ngifuna ukuyivala mfethu. Okay. Ukuyivala mfethu. Ngifuna ukumtshela kahle nje mfethu umngane wami ukuthi mfethu ngenza into ebhedayo and futhi ngenza into wrong. Bengicela ungixolele yabo. Ngizocela uxolo kahle yabo. Yena mfethu uma engiyambona usekhethile mfethu yabo. Awafuni lutho uthi ayiyeka lento akafuni. Hayi afuna lutho. Ingakho ngizelana mfethu ukuthi mhlambe singakwazi ukuthi sikhulume ngikhulumela yena. Nithi ayiyeke lento le. Because manje emdala kunami yabo. Okay, shothi soqala ngendodana yakhe bese siza kuma wakhe. Yeah, but umama ke vele either way ngiyavuma ngicabanga ukuthi umama kuyoba lula ukutshela indodana yakhe ukuthi ma sengiyazi ukuthi wenza ukuthi nokuthi nokuthi. Okay, asenze manje na. Ukuze singaba moshela abantu edatha. Ake sisiye etolo bese sibuya nje sifonele umngane uSiphe. Siza ukuthi cha uzophatha kanjalo udaba lolu. Ungahlala ungahambi ke, hlala kanjalo ungahambi. Ayibanjwa ke phone. You had reached the voice. Mhlawumbe ubusy. Mhlawumbe nawe uyarekhoda nje. Hello? Hello, Bill. Ngiyaphila kunjani? Ngikubona uSiphe. Mina ngabe ngikhuluma noba. Oh hayi ukhuluma noNelo la ku Red TV 1 nje enye TV show nje ethandwa kakhulu eNingizimu Afrika. Alright, support. Okay, cha mfethu angifuni nje ukuba umoshele isikhathi sibonge nje ukuthi ubambe ifoni sihleli la nensizwa ethi umngane wakho umhlongo. Oh yeah, unjo. Ya unjumana ngamgabi. Yeah. Umfowethu lo udleyo. Uyasho cha ubudlelwano benu buhle kakhulu. Hayi. Sathane kahle into engakhala nayo. Ngiyazama nje impela. Uyasho cha usufana nomfowabo ngempela ongangokuthi uma wakho uma kuyena kanti nawe futhi uma wakhe uma kuwena. Uyisho sifisa nokuphila. Sesifaya sesilana ngisho na. Hayi ke. Bekunjalo cha ke ngimnikeze ithuba akhulume udaba afuna ukukhuluma nawe ngalo. Oh. Alright, support. Okay. Sure. Mfana nakho grand. Ngoba kanjani lo manje? Ngimnandi mfana nakho, mnandi mfana nakho. Wenzo voice. Mfethu. Nginodaba la nami sengizilanda.
ukuthi akube caya yabo ngize indaba skip right ngize nendaba engathi azikho zinhle kahle yabo so manje yakhumbula the first time ngifika lapha ekhaya kini ngoNew Year mfethu yabo yeah khona umuntu engambona mfethu yabo ngajiva naye kwamnandi yabo lento ejaleyo kodwa ke akuphelelanga lapho umuntu engikhuluma ngaye i-audit lakho yabo angisawuzwa manje nje imanje i-audit mfethu i-audit lakho mfethu i-audit inani anaphi nabantu ujiva na Zengawa ilokho na ukuthi ubona umuntu usho imidlala ni uzokushaya ngeprank nebafu ayisho ama-prank hayi lutho mfethu akusiyi-prank into eyiqiniso lena mfethu into eyiqiniso lena into eyenzekala nje it's been going on for almost 2.5 years yabo dala yebafu yabona nje the first time ngiqala mfethu ukuthi yabo silale ndawonye uyakhumbula awume manje manje uthulela nomama into efana naleyo bafu into efana naleyo leyo kanjani angikuzwa mfethu angikuzwa mfethu ngizothini mfethu angikuzwa kwalo mfethu ngathola mfethu lapha uyabona le mali ehlezi sihle mfethu hlezi ngithola kuma wakho mfethu yabo kodwa yena akakutsheli yena uyabona into ongitshela yona igrele ongitshela yona lalela into usho mfethu ehlisa umoya mnganami ngihlisa umoya lento ongitshela yona wena uthi uthi noma wena ngiyathatha mina ngithi umfowethu kanti usuzoma uyenza kanjani lolotho uyena mfethu umfowethu akushintshe uvuma kanjani wena pho uzongitshela kanjani lotho wena mfethu ubra wami ngithi uthi wami ngiyathembela wena kanti utoke ekhaya mfethu wenza kanjani lotho into mfethu ngizothi kwaphama ngimoya kwaphama umoya kanjani uqhuba lento yakho ukuthi ubhebhe wena ubhebhizo wena ubhebha konke nje udlula isiketi ubhebha nje izinto zakho uzosho i-story is wrong udla kolini futhi vele silendo noma uma wami mfethu yini kwenzeni mfethu ngikwenzeni ngitshela kwenzeni uyazi mfethu ukuthi umuntu mfethu ama-emotions masephakeme kakhulu mfethu ubhedo ngibudani nje lo mtshela emotions sonke sinama-emotions control ama-emotions akho ama-emotions yini lento ngiyaxolisa mnganami yabo ngiyaxolisa umphetho lo yazi iningi ngoba ngiyabona ukuthi kushuthi wena isusha uyayivubela khona mali angini kunethi okwenzeka kwa left right ilungileke mfana izoze ngikuthophathele leyo nto uthenga nje mfana wami udumba ngifuna ukubanyisa bonke ke kini wena mawakho ngihlabe wena sisi wakho sikosilingane mfana wami ngibele ekhanda no ngiyatshela manje akwazi ukubusela no mina ngitshela uzoyenzeka wena ngifuna konke yini even ugogo wakho ngengisaxoxa uhlaba ngisho ugogo wakho straight ngoba phela ngizoxolisa lana mnganami ngikuthembile futhi ngilethe wenza kanjani le ntoma wenza kanjani wenza kanjani futhi le ntoma ngizoxolisa mfethu lana mnganami ayikho lotho kulungileke ibethilula nje ayichazwa ithi what you do on the right side on the left side ukuze phela isikhosi ngini angini kumele sibalance angini buka lana mnganami ngifuna mfethu ungikhulumele angilutho yebo wakithi ungasangibizi ngakho ungasangibizi nomngane wakho ingasalokho nje ikhuluma kakhulu nani ingasalokho isiyale nale yabo lule futhi nami ngicela futhi ayikho futhi engisayo kahle nje into yami nawe iphelile namhlanje yabo ozona ubhebhizo wena phepha konke nje awudlule isiketi konke nje ilungile wakithi mhlawumbe akusekho ufuna ukusho kuwena usuvalelisa nale kabe
ngizela lapho unelo noma ngoba naye ngijwayela kabi nobabili uze nje uzongifonela ngisho mhlambe kahle uzongikhulumisa nomfowethu wathi sitha sami useganike nobabili usekani baba yini futhi ayikho lento yenu hayi Spe. Eh. Valid. Eish. Yeah. Imvethu yimpi ke lo muntu ke lo. Uthi lo mfowethu Uthi uzothola uDuma Sibumbu uzophepha wasani kini? hayi ngicama ukuthi ukhulumiswa yilokhuzana mfethu. Nogogo nomama kwasani? Ukhulunyiswa yilokhuzana ukuthi kusaphakama umoya yabo. Akasumuntu onjalo. Ukuthi ke kuthiwa izinyoni ezifanayo zindiza ndawonye. Lo mfowethu lokhuma ngoDumba Sibumbu. Ngabe wena uma wakho umsebenzisana ngoDumba Sibumbu? Wona nganguphethe ngalo Hayi. nganguphethe ngalo wadeli wana loqala yabo. Kodwa ngusebenzisanga. Kwaba ukuthi nje nawe uyangifuna yabo. Okay. Mfethu umjita useyazi udaba as much as ediniwe ngoba phela vele oversity nje ngengamdini but xa uthi zihamba isikhathi izokwahla umoya ufila kanjani ukuthi umngane wakho useyalazi udaba Imfethu ngizizwa ngikhululeka nokho mfethu yabo nginganayo inkululeko eningi yabo ukuthi yini azoyenza after because umuntu akasumuntu o violent but mayisicasukile mayicasukile nje umuntu olokhuzanayo ucasuka kakhulu akadedeli nje sinoma kanjani. okay ebese umama ife ngavumi niyeke uzokwenza njani Mfethu kufanele siyeke mangavumi okwakhe lokho when decision uzathi sengithathe decision mina ukuthi mfethu yawucabanga ukuthi kufanele ngitshele intombi yami ukuthi khonto ekade ngiyenza skuni ile ka skuni le futhi because unenhlanhla ngoba ngamithanga uma mngane ngoba officially lapho uyathanda uthanda bese sizofanele abe ubaba ubaba kuyena mfethu ngicabanga ukuthi inhlahla ibe lapho ukuthi mfethu akamithanga because manje awucabange ngisebenzisa icondom nentombi yami kodwa ngisebenzisa nelokhuzana nomuntu nje engilala naye. Ya, neZim Africa ziyenzeka thina nekhaya asijudge umuntu wonke umuntu simnikeza ithuba samlalela and siyakwazi ukuthi simlekelele ubhuti ukukhululekile noma ke engagcwele ekukhululekeni ngenxa ukuthi akazi ukuthi umfowabo okumngane wakhe uzokwenza njani but sikujabulela ku TV ukuthi udaba useyalazi sebeyoqhubeka abaqedele kodwa cha yona ithumbu selibhokile ake sithi next time stay blessed nawe sokusiza ngelinye ilanga.